Mini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelo 180 inkosi kusukhama wena. Wozani nonke izizwe.
Amen. Isihloko senkonzo yanamhlanje sithi ngiyabazonda labo abakhonza onkulunkulu abayize. Ngiyabazonda labo abakhonza onkulunkulu abayize. Incwadi yamaHubo 31 verses 6 to 8. Ngiyabazonda labo abakhonza onkulunkulu abayize. Kodwa mina ngethembele kuJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho.
ngokuba ubonile ukuhlupheka kwami wazinaka izinsizi zemphefumulo wami awunginikelanga esandleni sesitha wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Amen. Lamazwi enkosi uDavida sawafundelwa ingilosi mhla isifundisa ngezinto eziningi. Sengizwa sekunesihlakaniphi esezisho lokushana lokusha besola intando noma into abangayazi. Kokunye lo muntu wasezulwini uthi ayikho into edabukisayo njengokubona abantu bephethe isicephu nehlahla besibhedlela noma emathuneni bethi bayolanda umuntu osewafa. Anazini ukuthi umoya ukwazi kuba sezindaweni eziningi ngezikhathi zonke noma ngesikhathi esisodwa. Uyaqhubeka lo muntu wasezulwini uthi kungcono mhlawumbe ukuba ngehlahla nelanda isidumbu somuntu ongakangcwatsha, ngoba umoya womuntu uyasiphekezela isidumbu sakhe uma singakafihli. Uma nikhuluma nomoya womuntu nithi akangene emotini nimtshela ukuthi usewela umfula, kanti phakathi kwenu nalo moya enisuke nihamba nawo kubani osuke ebona umuntu. Kumele nazi ukuthi umoya uhlakaniphe ngaphezulu komuntu osenyameni. Umoya unamandla ngaphezulu kumuntu osenyameni. Ukwazi ukubona ngisho into ingakenzeki. Yaqhubeka ingilosi ithi uhamba uyolanda umoya esibhedlela noma emathuneni kuyingozi, ngoba ulanda umoya onganaso isiqiniseko sokuthi lo moya obuya nawo yiwo yini obulandile, ngoba awuboni. Yonke imimoya iyathanda ukuthathwa iyobekwa lapho ezofike yondliwe khona. Uthi-ke unkosazana uYeshua waya entabeni yolanda uNkulunkulu eyolinda uNkulunkulu izinsuku ezingama40. Kodwa uNkulunkulu akazange afike kuyo. Esikhundleni salokho wafika uSathane okwaba nguye omlingayo izinsuku ezingama40, kodwa wayofuna uNkulunkulu. NoShembe umprofeti waya entabeni enhlangakazi izinsuku ezingama20 eyolindela khona uJehova. Kodwa kwaqala kwafika imimoya eminingi neyahlukahlukene. Lowo nalowo wathi Shembe imina uNkulunkulu obekulanda entabeni yasenhlangakazi. Kodwa uNkulunkulu waze wafika ngesikhathi sokugcina. Ungase ucabange ukuthi uma uYeshua noShembe bathi belindile kwafika kubo uSathane ezobalinda, wena uma uthi uzolanda umoya ubona kanjani ukuthi uficela umoya kuzowuthatha, noma kuvele kwagaceka nje noma imuphi umoya ongagcina lo moya ulandile usukufa kuba. Ithi-ke ingilosi, nina abakholwayo ningayikolanda umoya esibhedlela noma emathuneni noma aphike nje. Uma ungena endlini
bese umuntu ongasekho umbize ngokuthandaza noma ngomnikelo uyosabela nomaphi lapho ekhona enze konke okushoyo ngoba uyobe ezwa futhi ekubona ngoba ukhona yonke indawo ngakho akudingi ukuthi uzuye emgwaqeni uyobiza uyolanda imphefumulo. uShembe thina wafika wasifundisa ukukhonza uNkulunkulu oyedwa umdali wezulu nomhlaba ogama lakhe nguJehova. Lo Nkulunkulu simkhonza ngokugcina imithetho yakhe owayishiya kuMose. Umthetho wokuqala uNkulunkulu wethu uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Lokho kusho ukuthi ungabi khona enye into noma omunye umuntu omlinganisa noNkulunkulu noma ngahloboni yokumkhonza. Inkolo kaMenzi wezulu nomhlaba esayimukela entabeni yaseSinayi yona inoNkulunkulu oyedwa. Umthetho wesibili uthi ungazenzeli isithombe ezibaziweyo. Isikhathi esiningi amakholwa akakwazi ukubona umehluko okhona phakathi kokuthi ungazenzeli isithombe ezibaziweyo nokuthi ungazenzi izithombe ezibaziweyo. Ungasenza isithombe esibaziweyo uma kusho uNkulunkulu ukuthi senze, kodwa kufanele ukuba uthunywe nguye uNkulunkulu ukuthi yenza leso sithombe, ungazenzeli ngokwakho. Ngenkathi uJehova ethi uMose akenze umphongolo wesivumelwano, wathi akabaza amakherubi noma izingilosi bese ezibeka kumphongolo ehlobise ngaso. Lezo zingilosi kwakuyizithombe ezibaziweyo, kodwa kwangayisisono ukusenza ngoba kwakusho uNkulunkulu wayengazenzeli yena ngokwakhe. uNkulunkulu wabuye wathi uMose akenze inyoka yethusi ukuthi uma abantu beyibuka noma bebeshawe inyoka baphile. Naleyo nyoka yethusi kwangayiswe isithombe esinqatshiwe ukwenziwa noma isithombe ozenzele sona ngoba uMose wayengazenzeli lesi sithombe kodwa ethunywe uNkulunkulu. Amen. Ebandleni lamaNazaretha kuba nezithombe noma amafoto abaholi amalunga azakhayo bese ezifaka ezingutsheni zazo. Ziningi izinkolelo zamalunga ngalezi zithombe noma amafoto, kodwa ngifuna ukukhuluma kabanzi ngalezi zinkolelo. Njengomholi wamaNazaretha kaNkulunkulu nezami amalunga eNCG ayezenza abese ehloba ngazo ngokusifaka ezingutsheni ezisiqokayo. Kodwa amalunga ase-NCG ahlangana nempi yamanye amalunga amabandla akwaShembe bethi esami isithombe asingafakwa ngoba mina angisiye ubuholi wakwaShembe ngesibongo. Kwabe sengenelela ingilosi yathi kungenzeka kanjani ukuthi umuntu ongumgcotsho kaNkulunkulu kuthiwe esakhe isithombe singefakwe bese kufakwa izithombe zabantu abazibeke bona ngoba kuthiwa bangabakwaShembe. Yathi ingilosi izithombe kufanele zifakwe ngamaNazaretha ngokwasezulwini ngezami kunalezi zabaholi bakwaShembe ngoba mina ngibekwe uNkulunkulu ukuthi yena. Amen. Kodwa emva kwalokho ingilosi yabe isizimisa zonke izithombe
ezifakwa emzimbeni noma ezimotweni. Yathi lo mkhuba udukisa inkolo ngoba kushiwo izinto eziningi ezidukisa inkolo ngalamafoto. Ngoba abantu bafundiswa ukukhonza amafoto kunokukhonza uNkulunkulu, okuphambene nezimfundiso zomprofeti. Yabe isithi ingilosi ibandla lizoba ne-emblem, ibandla laleli leNazareth Church, leli bandla lizoba ne-emblem noma uphawu olunganaso isithombe somkhosi. Le emblem iyona eyahlusa leli bandla kwamanye amabandla. Kuleli bandla-ke manje esikhundleni sesithombe somholi sisebenzisa uphawu lwebandla. Uma ifoto ulifakile lingaba sengutsheni yesonto okungumNazaretha ngoba wona ufakwa esontweni kuphela. Ngakho-ke e-NCG isithombe zabaholi asivamile ukuba sizifake ngaphandle kwalezo ebesivele sinazo ngoba akushongo ukuthi sizilahle. Ngalokho ingilosi yayigcizelela ukuthi kuleli bandla sikhonza uJehova kuphela. Amen. Futhi nguyena yedwa esethembele kuye. Ngakho-ke sesivele sisithulele nje uma sesizwa isihlakaniphi sesiqhamuka nakho konke ukukhuluma okuzama ukubukela phansi uJehova ngokuthi mhlawumbe uJesu noma uShembe nabo bangonkulunkulu noma balingana noNkulunkulu. Yize kuchazwe yibo ukuthi bayizithunywa zikaSomandla. Ngamanye amazwi la angisho ukuthi uma unesithombe esilahle, kodwa isithombe usifakayo usifake ngubeni yesonto, usifake ngutsheni yakho. Into esiyisebenzisayo i-emblem yesonto. Ngoba abantu bese bakholwa ey'thombeni, kakhulukazi laba amamandla kwaShembe. Athi ingilosi ayihambi kahle. Kule ntshumayelo ngizogxila ezimfundisweni zomprofeti ukuze kungabi bikho ukudideka ukuthi thina amaNazaretha uShembe usifundise ukukhonza uJehova yedwa. Siyefana ngokwenkolo ne-Islam okuyinkolo yamaSulumane. Ngike ngezwa omunye umKristu ehlasela inkolo yeTestament elidala ethi uJehova kwakuyisithixo kodwa uNkulunkulu wangempela nguJesu. Kusho umfundisi. Le mfundiso umuntu othi ukholiwe kodwa ehlasela uJehova yethusa. Ngishiya kumaKristu ukuyiqondisa lento ngoba ingozi enkulu. Omunye ngizwe ethi isabathe ngelamaJuda. Kulesikhathi samanje sinalo isabathe. UYeshua ungumprofeti kaJehova njengaye uMahomet noShembe. Ama-fanatics-ke engasho akuthandayo. Kodwa leyo imfundiso yeBhayibheli engenakushintsha umuntu. Ngihlale ngikucizelela ukuthi inkolo kaJehova yaqedwa ngamaRoma emva kwaYeshua nabafundi bakhe. Emva kokuqedwa kwenkolo kaJehova amaRoma asungula inkolo yobuKristu. Kodwa okwase kuyinkolo esisungulwa ngokwezepolitiki eyayingesenayo umprofeti.
Kuthathe iminyaka engaphezulu kwenkulungwane inkolo yamaHebheru yaqedwa, inkolo eyasungulwa nguProfethi Paul. Yikho sekunamakholwa athi uJesu mkhulu kumbe ulingana noJehova. Le nkolo kaJehova ize yavuswa eSouth Africa ngumprofethi Isaiah Shembe, simazi njengomqali wendlela noma ubaba mkhulu. Namhlanje ngiyafisa ukucacisa imfundiso kaShembe ngokukhonza uJehova yena yedwa. Nguye owavuselela ukugcina kwemithetho kaMose njengoba yayifundiswa ngabaprofeti abamlandelayo, kuhlanganisa naye uYeshua. Kubalulekile ukuthi le nkolo efundiswe uShembe ngokuthi uJehova uyena yedwa uNkulunkulu siyigcizelele, ngoba iyona nkolo ekhona kuphela, ayikho noma umuntu omKristu ngathini noma engathini, kodwa uNkulunkulu munye, uJehova akalingana naNkulunkulu. Amen. Lapha sicaphuna intshumayelo yomprofethi Isaiah Shembe njengoba injalo, ngoba lo mprofethi wayenomabhalane okwakuthi uma eshumayela noma ethandaza yena ebe ebhala phansi ngaso leso sikhathi. Ngiyafisa ukusho ukuthi akakho umprofethi wayefana nomprofethi Isaiah Shembe. Umprofethi Isaiah Shembe wayehamba nomabhalane ethi ekhuluma ebebhala. Akuyona inkulumo eyabhalwa emva esewahamba emhlabeni, ebhala ngaso leso sikhathi. Le ntshumayelo wayenza emzini wakhe okuthiwa iGospel ngo-1927. Uthi-ke uShembe siyakholwa ukuthi kukhona ukungena emzini oyingcwele lapho kubuthene khona abasephakameni kuJehova umnini mandla onke, uyise wabamkhonzayo. Kulo muzi akungeni noma munye ogama lakhe alilotshiwe encwadini yokuphila. Amen. Umuzi wasekuphakameni ebandleni lamaNazaretha kumele iJerusalem, okwakuyilona kwakuwumuzi omkhulu kwa-Israyeli. Kwesinye isikhathi uma uShembe ekhuluma ngobuNazaretha uthi ekuphakameni. Kanjalo futhi uma ekhuluma ngezulu uthi uShembe ekuphakameni, njengoba kwakunjalo naba-Israyeli. Sifunde thina sicabanga ukuthi iJerusalem isezulwini. Lapha uShembe usifundisa ukuthi uma sihamba emhlabeni sizoya kuJehova ezulwini. Umsindiswa kuleli bandla ukuthi uma sihamba emhlabeni siya kuJehova ezulwini, nokuthi ezulwini kuhlala abangcwele bodwa abagcina umthetho kaJehova, asingeni isono khona. Ngoba umuntu ongcwele umuntu ogcina umthetho kaJehova. Lokho kufanele kuhlale la kubo bonke abantu, noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha. Ukuthi awukwazi ukuthi umuntu ongcwele engagcini umthetho kaJehova wonke. Uyaqhubeka umprofethi uthi, namuhla ngiyafisa ukuba nazi ngabafileyo, ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe, ngokuba kweliza kukhona ukuphila kanye nokufa. Abafile yilabo abangangenile emzini oyingcwele, abafile yilabo abangekho ezulwini, ngenxa yokuhamba kwabo obusebumnyameni, bafumana ukufa okubuhlungu okungukufa kwesibili. Abaphilayo ilabo ekufeni abazuza umusa, inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola, ibangenise emzini oyingcwele. Labo yibo abalidlayo ifa
lombuso wethu abangcwele. uShembe uchaza ngohambo lwethu ekufeni uthi umuntu ekufeni ongayi ezulwini uyena osuke efile. Ngaye manje ma ufa kodwa ungayi ezulwini ufile ngoba usuke elahliwe esefe ngokomphefumulo ngokampanzi. Kodwa uma ekufeni kwenyama umphefumulo wakho uye ezulwini ngoba noma inyama kodwa uma ekufeni kwenyama umphefumulo wakho uye ezulwini ngoba noma inyama ifile kodwa umoya wakho usuke ungakwembethe ukubola uyindlalifa yasezulwini. Uma ufa waya ezulwini uyindlalifa yasezulwini awukwembethe ukubola. Ngakho ke awufile ngoba umphefumulo wakho awulahliwe. Mayiqhubeka uShembe uthi ngizwile abanye bethi ofile ufile. Angazi noma wakufuna yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathuneni. Incwadi kaPetro yokuqala isahluko sesithathu verse 18 to 20. Uma inkosi yavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo. Nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo kavuswanga naye uKristu. Nxa nithi ninabakholwayo nimunye naye nikuphika kanjani okuyiqiniso? Nikuphika kanjani ukuthi okholwayo egameni likayise nelakhe nolomoya naye uyovuka ngokuba emunye nowavukayo? Ibalekile le nkulumo esho babamkhulu uma ekhotha le ncwadi. Le ncwadi ithi ekufeni kaYeshua wahamba ngomoya wayoshumayela abantu ababefe ngesikhathi sikaNoah. Uthi-ke ubaba omkhulu uma ngabe kungekho ukuvuka kwabafileyo ubaba uJesu wahamba kanjani wawushumayela abantu abafile? Ngoba laba abantu okuthiwa uJesu wahamba wabashumayela ngomoya babefe ngesikhathi sikaNoah thousands of years ago. Kodwa wahamba wabashumayela. Umshumayela kanjani umuntu ofile? Nina abantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje. Ubusisiwe ongamthukuyise nonina athi bangamadimoni njengokwenza kwabangaqondi bephendukezela ivangeli belenza indaba yabo yomdlalo. Kuhle kuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingilosi. Ohamba ngokulunga inkosi iyomvusa imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakathi. Thina uyasigarantela uShembe ukuthi sizokuya ezulwini ngoba singcwele. Ungakwesabi ukuthi ungcwele. Uma nje uhamba ngendlela kaNkulunkulu ugcina umthetho kaNkulunkulu ungcwele and uzokuya ezulwini akudingi ukuthi ungabaze lokho. Le mfundiso kaShembe iphikisa eyamanye amaKristu athi akukho ukuvuka kwabafileyo. Ufile. Ngakho ke uma umuntu esefile bese kuthiwa uyavuka, lo moya ovukile kusuke kungasiwo umoya wakhe kodwa kungumoya wamadimoni. Asho njalo amanye amaKristu hayiwona ukuthi uma ngabe ukhuluma ngomuntu osewa futhi uyavuka wafika hayi kwangawuye lo kwakuyidimoni lo ngoba umuntu ufile. Kodwa uJesu wahamba wawushumayela abantu abafile. Uthi babamkhulu le mfundiso ayisilo iqiniso. Uma iliqiniso kwenzeka kanjani ukuthi ekufeni kaYeshua bese uyoshumayeza abantu ababefe ngesikhathi sikaZamcolo owenzeka ngesikhathi sikaNoah? Umshumayeza kanjani umuntu
osewafa. Ngoba isikhathi phakathi kwaNoah noYeshua mhlawumbe sidlulene ngeminyaka eyi-1000 kodwa isikhathi eside kakhulu. Kodwa uJesu ngalesi sikhathi wahamba waya lapha le moya yayikhona wayishumayeza. Umushumayeza kanjani umuntu ofile? Uma umuntu ofile engakwazi ukusho, engakwazi ukukhuluma. Uthi-ke uShembe, uma kungekho ukuvuka usufile, noShua akazange avuke. Ngakho-ke amaNazaretha angalokuthi abize abazali babo abangasekho ngokuthi bangamadimoni. Kuleli bandla asilokothi sithi abantu abangasekho bangamadimoni. Noma bekhona bangamadimoni ngokwezono zabo, hhayi ngokufa. Uyaqhubeka uShembe uthi, ngiyazi ukuthi abafile bayisishibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa lidube nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nowayalwa ngawo uMathewu 10:37. Nyamona uShembe njalo mayishumayela wayekhotha incwadi. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo. Ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngaso leso sikhathi bayabuza onkwanyana nomzilemu bathi, Ncebe inkosi, angeke sabahlabela okhokho bethu na? Waphendula umprofethi wathi, cha abantwana bakaNhliziyo. Okwenu kuhle ukuba nibakhumbule eladini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Ayikho into engiye ngiyithole imnandi nje ukulalela ukukhuluma ubaba omkhulu. Ngoba uzwa ekhuluma nje ukuthi kwakuyisimangaliso somuntu. Kwakuse gospel ngo-1927 mhla ubaba omkhulu efundisa amaNazaretha ukuthi engawahlabeli amadlozi. Kodwa kunamaNazaretha awahlabelayo amadlozi. Bese ezivikela ngezinkulumo zenkosi ilanga. Kodwa lezi zinkulumo zi-out of context. Kujwayele ukuthi ufice ukukhuluma ngenkosi ilanga, kodwa abantu abakaze beyilalele yonke intshumayelo yenkosi ilanga ukuthi ayiyona lento abayikhulumayo. Ngisho bekungebe njalo, awukwazi ukuchitha umthetho kaNkulunkulu ogcizelelwe ngubaba omkhulu ngentshumayelo yenkosi ilanga. Ngoba umthetho wokukholwa ukubaba omkhulu, thina asiwa amaKristu, wona achitha imithetho kaJehova nezimfundiso zikaPawulu. Inkosi ilanga yazisholo yona ukuthi yize ethe uShembe isisekelo salobu buNazaretha ngomthetho kaMose. Kubhalwe phansi ukuthi isisekelo salenkolo umthetho kaMose. So awukwazi ukuchitha umthetho kaMose. Ngoba we'll be contradicting ourselves. Nomholi webandla akakwazi ukukhuluma into ephambene nomthetho kaMose ngoba ubhale phansi nguye ukuthi sihamba ngomthetho kaMose. uShembe waphendula ababebuza ukuthi kusho ukuthini, kusho ukuthi abasezuwahlabela namadlozi. uShembe wathi cha, anikwazi ukwenhlabela amadlozi ngoba umthetho kaMose uyawenqaba lokho. Ngaphandle uma ngabe senhlukile. Uthi-ke uShembe
bantwana bakaNhliziyo okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ephakameni kunokuba nenze njengalabo abangenakuthixo. Namhlanje sizobe sinemnikelo lapho esinikelela khona abantu bakithi abangasekho emhlabeni. Iyona ndlela esibakhumbula ngayo. Ma kumhlangano njalo siba nomnikelo oqondene nje nabantu bakithi abangasekho emhlabeni. Umuntu nomuntu enikelele umuntu wakubo ongasekho emhlabeni. Wakubo ongasekho emhlabeni. Ilokho okunikela ilokho kubakhumbula thina esikwaziyo. Ngoba sibakhumbula through uNkulunkulu. Ngoba uyena owazi ukuthi baphi nokuthi yini abayidingayo. Afaneleke ukuthi uma amanye amakholwa ehlubuka uNkulunkulu bese behlubuka uNkulunkulu ngenkosi ilanga belwa nabo bese belwa nabavuselela umthetho kaNkulunkulu. Amanye amanazarete ayahlubuka uNkulunkulu esebenzisa intshumayelo yenkosi ilanga, which is out of context, which even if it is in context ayikwazi ukuba ichithe umthetho kaNkulunkulu. Amanye amanazarete ahlale elwa nathi uma sifundisa abantu ukuthi ngobuNazaretha akahlatshelwa amadlozi. Yes, asikwazi ukushintsha lokho ngoba kuthiwa sivusele umthetho kaNkulunkulu. Uma umthetho kaMose uthi asingakahlabeli amadlozi, asingayidli inyama ehlatshelwa amadlozi, asikwazi ukushintsha lokho. Basaqhuba le mikhuba okukhulunywa ngayo kuMakhosi esibili isahluko 17 verse 34 to 36. Lapho umprofeti ethi babezenzela abapristi phakathi kwabo besezindaweni eziphakemeyo ababehlabela kuzo ezindlini eziphakemeyo ababezakhile. Baqhubeka nokukhonza uNkulunkulu babo njengomthetho wabezizwe ababethunjwe phakathi kwabo. BangamaHebheru lawo esehlubuka uNkulunkulu. Kuze kube manje basebenzisa imikhubo yabo yokuqala. Abamesaba uJehova, abazilandela izimiso zakhe, imithetho nemiyalelo kaJehova owayala ngakho abantwana bakaJakobe. Angazi noma niyayizwa lento ukuthi lento yenziwa amaNazaretha kwaShembe yayenziwa amaHebheru. Nabo bavusa imithetho yalabo ababethungelwe kubo, nabo bagcina sebekhonza abanye uNkulunkulu. But kulabo njengoba nakwa-Israyeli basala abafana abathathu, nathi noma engahlubuka onke amaNazaretha kodwa thina sizosala. Amen. Ngoba nakwa-Israyeli kwathi onke ama-Israyeli sehlubule ethunjiwe kodwa babafana abathathu uShedreki noMeshaki no-Abednego. Bathi thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo, ngeke sizikhohlane ngisho. Fanele nathi ukukholwa kwethu kume lapho. Don't look at the number of people, look at yourself. Ukuthi mina ngiyomkhonza uJehova yedwa noma ngingaba ngedwa. Amen. Amanye amanazarete asaqhubeka lapho kwagcina khona abantwana bakwa-Israyeli baphikisa uJehova. Uyaqhubeka umprofeti kaJehova uthi, batabami, ukufika kwethu kulomhlaba kwaba ukuzokhulula amathambo alele ukhulu lomhlaba nemimoya yawoyihlo entuntayo eyayihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina koShembe, oyihlo bavuka emathuneni bahlabelela bathi kade sivalelwe teta singene simkhonze uJehova
namuhla avuliwe amasango. Uma ngabe abantu bayazi bebezobuthana kanye nathi ekuphakameni, sikhalele abasekufeni ngoba basosizini. Sasizonxusa ukuba bagezwe, bathethelelwe izono zabo, bangene emzini engcwele. Khuluma baba mkhulu. Namuhla ilona lo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjulwe ekudunyisweni, babuyiselwe e-Edeni elingumoya wakhe ethembeni elisha. Khuluma baba mkhulu. Khuluma mprofeti. Le nkulumo yomprofeti ijulile kakhulu. uShembe wafika eNatali ngo-1910. Sezikhona izimishini eziningi, kodwa inkinga lezi zimishini zazithi ukuze umuntu akholwe akakhumule ibheshu nesidwaba, futhi eze nomfazi oyedwa. Uma ukholwe imishini noma ubune namafazi abaningi zobalahla bonke laba bafazi abanye, uze nomfazi oyedwa. Lokho kusho ukuthi uma usukholiwe balahla abanye abafazi bakho. Uthi-ke uShembe wathunywa uNkulunkulu ukuzolungisa umonakalo owawenziwe ezimishini. Zithatha ongahlangene nokukholwa bese zithi ukhona okukukholwa. Ukukholwa kuJehova ukugcina umthetho wakhe kuphela, unganezeli futhi unganciphisi. Manje ungayazi leyo nto. Kwathi ukufika kaShembe lapha kwaZulu, amakhehla angasekho emhlabeni nakhona ajabula kakhulu, ahlabelela, athi kade sivalele, kepha singene simkhonze uJehova, namhla avuliwe amasango. Uthi-ke uShembe, inkolo kaJehova ingakafiki kwaZulu, imimoya yabantu yayingayizulile, kodwa ihlala esidunjini njengemimoya yezinyoka. Ukuze abantu bakwaZulu bengene ezulwini, bangena ngokufika kaShembe. Ngoba engakafika uShembe kwangakhulunywa lutho ngendaba yezulu. Kwathi umuntu mayefa uyaphansi bese ehlala nesidumbu. Kodwa ekufikeni kwaShembe abantu wabafundisa ukuthi uJehova udunyiswa kanjani. Okwathi sebemdumisa bangena nabo emzini engcwele. Kwathi izulu selivulelwe okhokho bethu, bezokala behlabelela bethi, deda singene nathi singene ezulwini. Sasivalele ukungena ezulwini, kodwa uShembe wafika wasivulela amasango. Maningi amahubo okukholwa, kodwa anesiqu sakwaZulu uShembe owabafundisa wona njengaleli. Wozani maZulu,
kwenzakala ke amakhehla akwaZulu ehlabelela ejabulela ukufika kaMprofeti ukuthi nathi sesizongena ezulwini sihuba amahubo akithi akwaZulu kodwa kungamahubo akhonza uJehova njengaleli nje lithi bheka uZulu esinelo simakade akuthi thuthu uyeza uJehova namanye amaningi enwaziyo lawo maculwa aqhamuka noShembe umprofeti wathi bantu bami hlabelelani la amaculo nisinele uJehova nguShembe lapha kwaZulu owafika wafundisa amaNazaretha angamaZulu ukudumisa uJehova ngaphandle kokusuka kumasiko awo angaphambani nomthetho kaNkulunkulu wathi amaNazaretha angabe esawahuba amahubo ezimpi kodwa ngesiqi samaZulu ahube amahubo adumisa uJehova angabe sawaphatha amahawu amakhulu ezimpi kodwa athatha amahawu amancane okusinela usimakade ngisho izaga senginatshelwa thina ukushaya izaga zokuthi ikhalaphi induku zempi ikhalaphi sizwa ngezwi sizwa ngosi ikhalaphi asikusho thina lokho ngoba isaga leso engayisisaga sikaNkulunkulu kodwa sonke isaga thina uShembe usifundise sona isaga esithinta uNkulunkulu yize umoya yize umoya yize umoya yize umoya yize umoya yize umoya uJehova uNkulunkulu Thixo wethu zichithile izitha zethu waziqeda nya. Do you follow that? Yabo. Isaga leso somuntu othembele uNkulunkulu. Amen. Yize umoya Yize umoya yize umoya yize umoya uJehova uNkulunkulu Thixo wethu zichithile izitha zethu waziqeda nya. wathi amaNazaretha angabe esaziphatha izimboko zokugwaza abantu kodwa izimboko bazinqinde ngazo bathandazela abantu abagulayo basinde egameni likaJehova Amen. yahlabelela lensizwa yasezulwini yathi thina siyamthanda lona
Ngiyabona ukuthi umprofeti wabakhipha kanjani abantu bakwaZulu empini wabakhipha ekuhlabeleleni ngokhalaphi induku zempi wathi hlabelelana ngoJehova ngoba manje senemzini kaJehova lezi imboko zenu zincindeni ithandazele ngazo abantu baphile lamahawa amakhulu anciphiseni ngawo nisinele uJehova amen. Ngomthetho wokuNazaretha umuntu akaginge ehawu lomgidi. In fact nikasigidi siyasinda. Amen. Ziningi izinto eziphambene nomthetho wokuNazaretha esezenziwa ngamaNazaretha. Ngegunya lokuthi uShembe wathi abakhonze uJehova ngamasiko abo. Kodwa abangasakujobeleli ukuthi lawo masiko angaphambani nomthetho kaJehova. Kuvesi 2 umthandazo weSabatha wathi uShembe isisekelo senkolo yamaNazaretha ngumthetho kaJehova owawuloba ngenceku yakhe uMose. Ngakho-ke abantu bangadideki silandela amasiko ethu angaphambani nomthetho kaJehova. Never forget that. Amen. uShembe amaNazaretha wawenqabela ukuphuza utshwala, ukubhema ugwayi, ukubhula nokuhlanganisa nanoma ngayiphi indlela nezangoma. Wasenqabela ukuhlabela amadlozi, wasenqabela ukugunda. UmNazaretha akagiyi ikakhulukazi ngehawu lomgidi. Okuseqinisweni noma iyiphi imvunulo yomgidi akuhlotshwa ngayo emcimbini yasemhlabeni. Kodwa manje amanye amaNazaretha asakwenza lokho. Lento esibonakala kuma-video amaNazaretha evunule isibhinqa esina kwakushaya ingoma enezibukeli zasemhlabeni ngomkhuba ohlambalaza uJehova. Njengoba kuhlale kuvezwa uJehova wathuma uShembe emakhosini ikakhulukazi kwingonyama. Kodwa wathi efika kwaZulu indlunkulu yabe isikholwe kwizimishiwo. Kuhlabelelwa 6 uShembe uthi uyabizwa Nkosi Solomon mntakadini Zulu nalo udumo lukaJehova lusephakamile. Abantu basendlunkulu-ke basebethi uShembe wayebizelwe kubo. Kodwa uShembe uthi ibona ababizelwe kubo ephakamile. Kuba bezodumisa uJehova. Hayi ukuthi uShembe uthunywe ukuthi uyohlala endlunkulu. Uthi wayethunywe ukuthi ingonyama iphenduke ize kuphakameni izodumisa uJehova. Izokholelwa abantu bayo. Ngokufika kaShembe amakhosi amaningi aba ngamaNazaretha. Kodwa angazi noma bonke baba ngamaNazaretha ngempela yini. Nokho ngiyawazi amakhosi njengoNtemba Mthethwa, oNdlondlana Ngcobo, noSimakade Mchunu nabanye. Ilawo makhosi aba ngamaNazaretha ngempela. Yes. Ilawo makhosi aba ngamaNazaretha ngempela. Uma ungumNazaretha ukuthi uyinkosi noma uyingonyama akushintshi lutho. Kodwa kufanele uphile impilo yokuNazaretha. Wesabe uNkulunkulu ngaphezulu kwakho konke.
enkonzweni ukhohlwe ubukhosi bakho. Akufanele ukuthi enkonzweni bese kuthiwa bayede uthiwa bayede. Yonke leyo nto ayenziwa enkonzweni ngoba indaba yasenkonzweni kuSunkulunkulu. Amen. Nenkosi ufanele isithobe ngaphansi kwelokhoza kaNkulunkulu. Awukwazi ngoba uyinkosi utholakale uphuza udla isidakamizwa ungaligcini isabatha bese kuthiwa ungumNazaretha. Kanjani? UmNazaretha ayikhona nje kuvela ukuthi hayi ngingumNazaretha usomNazaretha. UmNazaretha ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Uhamba ngendlela kaNkulunkulu. Noma ngabe uyinkosi noma uyingonyama noma uyisilwane sini noma ngabe kunjani manje ukholiwe ugcina umthetho kaNkulunkulu. UmNazaretha akwazi ukuvela ukuthi nje hayi mina inkolo yami umNazaretha kodwa ungagcini lutho lobuNazaretha. UbuNazaretha isifungo sokukholwa esithathwa yinoma ngubani owesaba uNkulunkulu. Noma ngabe uyinkosi engakanani kodwa awungaphezulu kwaNkulunkulu. Ngakho ke awukwazi ukuba uthi ungumNazaretha bese ukhulekelwa endaweni kaNkulunkulu. Ayikho into enjengaleyo. Lelinye ilanga ngangikhona. Sasiselinda. Sizovakaselwa ingonyama. Bafika abafundisi bathatha isihlalo sengonyama basifaka epulpit. Nelokhuza kanye nelokhuza nelathi. Wafika ubaba inyanga izolo ingonyama sihlalo seduze bayipulpit. Wakhipha 10 rand wahlawula yena ubaba inyanga izolo phambi kwethu. Wathi senonini nithathe ingonyama nayibeka epulpit. Ipulpit ihlala umfundisi kuphela. Ngenze ukuthi ngoba ngilapha bese ukuthi ngoba umuntu omkhulu bese nimbeka ngapha epulpit. Akwenzeki lokho. Akwenziwe. Mina ngathi thina salokhuzwa samenywa kwi-Anglican Church inkosi inyanga ezulu. Kunababo bonke abafundisi base-Anglican Church. Ubaba inyanga ezulu wafika wabekwa lapha epulpit nabanye abafundisi ingonyama ahlala lapha. Bo-Anglican Church kungakanani kuleli bandla ngoba kuleli bandla ingilosi yathi ngisho inkosi akufanele ukuthi ihlale phambi kwabafundisi. Ngoba inkosi isuke kade ingalindile mhlawumbe iphuma kunkosikazi wayo ngesabatha. Indaba kaNkulunkulu ayikwazi ukuthi uyilinganise ukukhulu komuntu usebenza endaweni kaNkulunkulu. Miningi-ke imikhuba esiyenzeka kuleli bandla lamaNazaretha esiphambene kakhulu lokhu kukholwa kubuNazaretha esakulethelwa inceku yenkosi uNkabendlela. Uyaqhubeka umprofeti uthi abasephambene abasiwa amadlozi abayizona ezithutha bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele ekungcweleni kwakhe. Kanjalo abaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abangamadlozi abafuna okwabaphilayo ngenxa yosizi abakulo ngenxa yokungabi nandawo. Akukho okunye esingabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba bahlanzwe bathethelelwe bangeniswe emzini oyingcwele. Amen. Amen. Thina siwona amadlozi thina singabangcwele. Thina sithi masifa siyocela ukudla noma ukugqoka kubantu basemhlabeni ngoba ezulwini khona yonke into. Asiwenzi thina lokho ngoba mase sisezulwini akhonto ela emhlabeni engcono kunasezulwini. Kodwa abantu abangekho ezulwini mabelena bayagodola bayalamba bayo yonke into bese befanele ukuthi bebondliwe. Njengoba sesichazile thina ekufeni kwethu akukho lutho esilidinga kosemhlabeni ngoba singcwele siphila impilo yokungcwele. Amen. Ekufeni kwethu siqonda ezulwini kuJehova inkosi yethu sondliwa ezulwini sembathiswa ingubo yomphefumulo. Akukho lutho lwasemhlabeni esilidingayo
imfundiso kaShembe nengilosi leyo. Ngakho-ke akukho nto esingayicela kumuntu osemhlabeni, kodwa ekufeni bangayi lapho siya khona ibona abangamadlozi, laba bangayi lapho siya khona. Bona-ke bengacela kwabaphilayo ngoba basosizini, abanandawo, bafuna ukusizwa ngabasemhlabeni. Kungumsebenzi wethu ukuthi ikakhulukazi izihlobo zethu sizicelele kuJehova ukuba zihlanzwe, zithethelele izono, zingene emzini oyingcwele. Inkosi uSebenzi. Amen.